Siyanibingelela nonke balaleli nababukeli egameni leNkosi uJesu Kristu. Kwibandla likaNkulunkulu makube kini umusa nokuthula okuvela kuNkulunkulu Baba wethu naseNkosini uJesu Kristu, owazinikela ngenxa yezono zethu ukuze asophule kulelizwe elimbi lamanje ngokwentando kaNkulunkulu uBaba wethu. Izwi leNkosi uJesu Kristu leli olalele njengamanje. Izwi leNkosi uJesu Kristu lapho sishumayela khona, sifundise, siphinde sihlolisise imibhalo engcwele ngokwentando kaNkulunkulu kwindodana yakhe uJesu Kristu oyinkosi nomsindisi empilweni zethu. Sizocela kubo bonke abantu abalalele njengamanje ukuthi sonke sibe namabhayibheli ukuze sonke sizofunda kanye sibe nokuqonda njengoba izwi lishunyayezwa lifundiswa njengamanje. Kulabo abalalele emva kokulalela abafuna ukubhabhadiswa egameni likaJesu Kristu, nalabo abanemibuzo mayelana neBhayibheli, nalabo abanesambulo uJesu Kristu esekunikezile ufakazi ukuba uthule kuzo zonke izindlebe ezilalele ezimisele ukuza ebungcweleni naseqinisweni ngobufakazi bakho ukuba nixhumane nathi kule mniningwane esoyishiya njengamanje. Ngizoqala nge-email address ethi izwilenkosi.ujesukristu@gmail.com, izwilenkosi.ujesukristu@gmail.com, no my cell phone number, no my WhatsApp number la sizokwazi ukuxhumana khona ethi 066 566 9245, 066 566 9245. Izintumayelo ziyatholakala zonke ku-YouTube lapho ungahlala khona phansi uphethe iBhayibheli lakho ulalelisise lokho uMoya oNgcwele akushoyo emabandleni kaKristu Jesu. Ku-YouTube uzosearcha uthi izwi leNkosi uJesu Kristu. Ungakhohlwa ukusubscribe, ungakhohlwa futhi nokupressa i-notification button ukuze ngaso sonke isikhathi uzoyithola izimfundiso ezisiholela eqinisweni nasebungcweleni ebukuKristu Jesu oyinkosi nomsindisi. Ungakhohlwa nokusharisha ilink nezihlobo zakho, ikakhulukazi bonke labo ohlanganyela nabo ngaso sonke isikhathi. Manihlanganyela nithi niyamdumisa uNkulunkulu ngomoya nangeqiniso, nifakazelana ukuthi uJesu Kristu uyinkosi nomsindisi empilweni zenu. So sharisha ilink ku-YouTube izwi leNkosi uJesu Kristu. Ake sigobise amakhanda, sivala amehlo, sibonge Baba wethu esizulwini nokuthi izwi lakhe lingaphazanyiswa yilutho, lingene ngaphakathi kithi liphokophelise umsebenzi kaNkulunkulu. Baba wethu osezulwini, malingcweliswe igama lakho, umbuso wakho mawufike, intando yakho mayenziwe emhlabeni njengasezulwini. Usiphe namhlanje isinkwa sethu semihla ngemihla, usithethelela amacala ethu njengoba nathi sibathethelela abasonayo. Ungasingenise ekulingweni, kodwa usindise kokubi, ngokuba umbuso ungowakho namandla nobukhosi uJesu Kristu uyinkosi nomsindisi. Amen. Siyanibingelela bazalwane, yamukelana umfowethu uMhlengizondi ozobe sihola ngokwemfihlakalo yembhalo, nomfowethu uNkosifikile Hadebe ozobe sifundela egameni leNkosi uJesu Kristu. Sheshisani bazalwane, lithatha amabhayibheli sihambisane kule ndlela yokugcwela. Amen. Ngibingelela bazalwane. Ngibingelela bazalwane egameni leNkosi uJesu Kristu, umnini mandla onke, inkosi yokuphila. Siyambonga uNkulunkulu ngalesikhathi nangobuhle bakhe asenzele bona ukuthi sikwazi ukuthi sifinyelele kulesikhathi esikusona njengamanje. Sithole umusa abanye bengazange bawuthole, abaningi esibathandayo, esibaziyo nesingabazi. Abawutholanga lo musa, abanye sebefile, sebebhekene nokwahlulelwa okuzayo, ukuba nobani ophilayo uzoya le esebenzela khona. Uma usebenzela uSathane uzoya kulabo abazolahlwa esihogweni, bese kuthi labo abasebenzela ukulunga besebenzela ukuthi bahambe ngendlela kaJesu, bona bazoya ekuphileni, bazoya eparadise. Bayolinda ukuba ke isikhathi asikakofiki sokuthi ke abantu bahlulelwe. Isikhathi sokwahlulela sikakofiki. Umuntu uma esihogweni usuke yale esebenzela khona,
njengoba uzwa-ke ukuthi kwakukhona isicebi noLazarus. Isicebi sasibusa lemhlabeni, sasingenandaba nokulunga, singenandaba noNkulunkulu. Sathi mase sifa sahamba saya esihogweni, savula amehlo aso esihogweni. Kanjalo noLazarus wayehlupheka, kepha wayemthanda uNkulunkulu. Ingakho kwafika izingelosi ezamthatha zamusa kuAbraham. Isicebi sesiyavuka, sivuka esihogweni, lapho khona sesikhala. Sikhala ngamanzi, sikhala ngokuhlushwa. Sesiyakhunjuzwa impilo ebesiphila emhlabeni. Usehambe wafinyelela lapho ebekade esebenzela khona. NoLazarus nokuhlupheka kwakhe wahamba wathathwa, wahamba weparadise. Njengoba uzwa neselelesi, iselelesi naso esuke sibethelwe noJesu esiphambanweni. Sizikhalela ukuthi Nkosi uzongikhumbula embusweni wakho. uJesu uthi ngiqinisile namhlanje ngiza kuba nawe eparadise. Ngokuba loya muntu wacela into ethelele esiphambanweni. Kungasekho ukuthi aphenduke njengabonke abantu abhabhadiswe egameni likaJesu Kristu athole ukuphila impilo yensindiso. Kepha ngalesa sikhathi evuma ukuthi uJesu Kristu uyinkosi. Ingakho ethi Nkosi uzongikhumbula embusweni wakho. So bonke abantu abamukela uJesu, bamukela indlela efanele siphile ngayo lemhlabeni, bayavuma ukuthi uJesu Kristu uyinkosi. Ezimfundisweni zakhe zonke bayakholelwa kuzo. Uma uthi uyakholwa kepha uphikisana nezinto ezike eBhayibhelini, awukakomazi uJesu, awumazi umsindisi wakho. Usahamba ngokuduka ukuba kekho umzalwane ozothi uyakholwa, kepha aphikisane nento esinikwe yona ukuba siyenze njengabantu abakholelwayo, ukuthi njengoba sithi uJesu Kristu uyinkosi, uNkulunkulu uyinkosi yasemazulwini, emhlabeni nangaphansi komhlaba. So uma samukela uJesu samukela uNkulunkulu, ukuba samukela izwi ekuyilona elizobusa, ngokuba uNkulunkulu ungumoya. So izwi lakhe lungumoya okufanele uphile kithi sibuswe nguwo, ukuze-ke sikwazi ukufinyelela kulesigaba uJesu abayiso. Ngalesikhathi esekhazimuliswa ngosuku lwesithathu efile, wavuka ngomzimba omusha, ukuze-ke akhombise amandla ekuphileni impilo yobungcwele. Impilo yobungcwele nokuba ngcwele, singaba abazalwane sibizane ngabangcwele, kepha indaba isekutheni impilo engcwele ngabe siyayiphila yini na, noma sihlanganyela nabangcwele sibizane ngabangcwele, kepha impilo yobungcwele singayifuni. Ngoba ekufihlekeni senza imikhuba yasebumnyameni, sigcwalise zonke izinkanuko zenyama ezizosiholela ekufeni. Ngokuba-ke njengoba ngisho ngithi umuntu uzohamba aye lapho esebenzela khona. Amen. Amen. Akekho umuntu ozothi ngoba naku kade ehlanganyela namakholwa noma ubeya okhonza ebandleni. Ayikho into ekuthiwa isesontweni ngokweBhayibheli. Kuthiwa nje a church kuthiwa ibandla, congregation ibandla. Isonto njengoba kuthiwa isesontweni seqanjwe ngegama vele abantu abaya ngalo esontweni. Kwathiwa baye esontweni, namhlanje isonto bayosonta baye esontweni. Bathi ngokweBhayibheli bayakhonza abantu, bayadumisa abantu. Ngiyakutshela izinto futhi engakuzithole eBhayibhelini, ngeke uthole eBhayibhelini ukuthi babaye esontweni. It's either bazoya kwethempelini noma bazokokhonza. Ngokuba yini uNkulunkulu uyasikhombisa ukuhlakanipha kwakhe. Emhlabeni izinto seziqanjwe ngendlela ekwenziwa ngayo, nendlela abakhonza ngayo. NgokweBhayibheli awukho umgqibelo nesonto, khona izinsuku eziyisikhombisa. Bese kuba khona iSabatha, usuku olulodwa nje oluqanjiwe kuthiwa usuku olungcwele. Nalo-ke manje ongeke wazi ukuthi ligcinwa nini kanjani, ngokuba sekuphambanisiwe. Othandayo uthi iSabatha uSunday,
omunye uthi ke umgqibelo. So mina lokho akubalekile ngoba manje angisakhonzi ngesabatha. Uthi nje masizigcine ebungcweleni bakhe. Ukuba into ebalekile ubungcwela sibizelanga ukuzogcina umthetho wesabatha, asibizela ngikutshela into eBhayibhelini. Ukuthi awazi ukuthi uyakholwa noma usindisiwe. Ulandela amasonto afuna ukukhethisa izinsuku ekumele uzikhethe. Ubungcwele ukuphumula emsebenzini enyama. So sesiphila ubungcwele selifana zonke izinsuku zifana nesabatha kuthina. Ukuba abantu bebesebenza izinsuku ezingakho ezisithupha baphumule kuphi kwelesikhombisa. Kuningi ke futhi uNkulunkulu methi lapha kwincwadi yezenzo sahluko 17 ngifuna nje ukunilandisa ngezinto ezizonisiza niqonde ngoba abaningi bayakholwa kepha abaqondi. Lapha kwincwadi ngifuna understand uNkulunkulu into ayenzile ngizokukhombisa futhi izinto azizibile waziyeka ukuthi zenzeke. Kepha manje izigcwalisa incwadi ukuthi usebize bonke abantu ukuthi beze kuphendukeni. Zonke izizwe. Uthi lapha kwincwadi yezenzo 17 from verse 26. Incwadi yezenzo chapter 17 verse 26. Wazenza izizwe zonke ngagazi linye ukuba zakhe ebusweni bonke bomhlaba. Wamisa izikhathi ezinqunyiweyo nemikhawulo yokuhlala kwazo ukuze zifune uNkulunkulu ingabe zingamuzwa zimfumane. Ingani kakude kulowo nalowo kithi ngokuba siphila sihamba sikhona kuwe njengalokhu izimbongi ezithile zakithi zishilo ukuthi ngokuba futhi siyinzalo yakhe. Ngakho lokhu siyinzalo kaNkulunkulu akufanele ukuba sithi ubuNkulunkulu bufana negolide noma isiliva noma itshe okuqotshwe ngekhono nangesu lomuntu. So asikhonzi izinto sikhonza umoya. Asenze imfanekiso sikhonza izwi. Yayizona into leyo. Mwenza isithombe wena isithombe ulonto osuke uyenza ngikhathana noma ngabe iskipa noma isithombe sikhona noma ngabe isithixo. Do you understand? Lo mprofeti wakhona kuthiwa umbishop uMarimari Emmanuel lo lapha ka YouTube lo basanda kumlimaza ihlo. Othi meshumayela afaka isigqoko uphatha isiphambano i-altar yakhe ihlotshiswa ngezithombe noma kuthi ukhuluma iqiniso udukisa abantu ngalezi zinto ngoba uma sihamba ngeBhayibheli senza lokho okushiwo eBhayibheli ukuthi uma lithi iBhayibheli asikhonza uNkulunkulu ngemfanekiso ningazenzeli nowodwa umfanekiso noma ngabe kusemhlabeni uNkulunkulu asimazi isithombe sakhe uyinkazimulo mebembona babona ubuso bakhe. So akwazi ukuthi mina ngaqhamuka nesithombe ngithi sikaNkulunkulu. uJesu asimazi. So noma ngabe kuthiwa umfanekiso bethi uJesu akufanele ngikwenze lokho ngithathe lokho ngikubeke ngithi ke isithombe lesi sirepresenta uJesu ngoba akusiyena uJesu loya isithombe lesiyana. And iBhayibheli liyacacisa ukuthi singakhonzi izithombe. So lo mprofeti ke nabanye amabandla anezithombe emabandleni abo zabantu oMaria oJesu oNkulunkulu bakhona hayi ukuthi uNkulunkulu wasezulwini. Banesithombe sejuba bathi umoya ingcwele akaze siyalelwe lokho eBhayibhelini. iBhayibheli as much as lichaza ukuthi kwehla umoya njengesimo sejuba but akuzange kuze kuyanele ukuthi sikhonze noma ngoba mawufunda incwadi ya eMaroma sahluko 1 kusukela kuverse 19 iyakutshela ukuthi into ukuthanda kaNkulunkulu ivela kuphi ngokuba abantu bephendule iqiniso laNkulunkulu balenza amanga bekhonza izinto ezidaliweyo izilwane ezinwabuzelayo izilwane ezinyawo ezine nezilwane ezinamaphiko. So wena mawakha isithombe uthi ke si represent into eseBhayibhelini i-wrong lonto le because thina sikhonza izwi. Uma uya kwisinagoge noma ethempeleni uyolalela izwi kuphela. So lezi zinto lezi esezenziwa manje zokwakha izithombe nokuthi ke wakhe ilontuzana uthenge into eyigolide noma eyisiliva enescross enesiphambano bese kuba khona indoda elengalo lokho kukhonza izithixo. Kepha ke ngiyadlula ngikho lapho ngifuna uku-understand ukuthi uNkulunkulu kuningi asevele wakwenza kwangathi akakubonanga ngaphambilini. Kepha manje uthini la kwincwadi yezenzo
ngokuba izikhathi zongazi wazithalalisa uNkulunkulu. nayo ukukhiya uyabona lento ekuvese bengifuna izikhathi zongazi uNkulunkulu wazithalalisa ukuthi washaya ngathi akaziboni kepha manje Kodwa kalokhu usememezela kubantu ukuba bonke ezindaweni zonke baphenduke. memezela kubantu ukuthi bonke ezindaweni baphenduke lalela-ke uDavide wayenamakhosikazi amaningi kepha uNkulunkulu wakuziba lokho ngokweBhayibheli uNkulunkulu akaze akuvume lokho uSolomon wayenamakhosikazi amaningi nezancinza uNkulunkulu akaze akuvume lokho kubhaliwe eBhayibhelini ukuthi walazi iBhayibheli ukuthi uNkulunkulu uyakutshela kwencwadi ngithi onginike lapha incwadi yathi Deuteronomy sahluko mengaphosisi u17 sahluko 17 mengaphosisi sahluko 17 lapho khona uNkulunkulu ekhuluma ngenkosi eyobusa kubantu ukuthi kufanele ibe kanjani ngithi nje usahluko 17 mengaphosisi awuthi ngithi ukubheka ya awuqale la ku verse uthi 9 yabo le nansi yena impela le ufuna uqale phezukwayo ngaphezukwayo uthi nje ukuhlehla kancane khona bezoza ukuthi uNkulunkulu ukhuluma ngoMoses uNkulunkulu ukhuluma kuMoses ukuthi uthini ngamakhosi nabantu abayobusa kubantu. Incwadi kaDeuteronomy chapter 17 verse 14. Yes. Xa ufikile ezweni uJehova uNkulunkulu wakho ukunika lona ulihle uhlale kulo uthi ngiyakubeka inkosi phezukwami njengazo zonke izizwe ezingaphezulu ezingizungezayo. Uyakumbeka nokumbeka abe inkosi phezukwakho yena uJehova uNkulunkulu wakho ayakumkhetha. Uyakubeka omunye wabafowenu inkosi phezukwakho ungabeki phezukwakho owezizwe ongesiye umfowenu. Kepha akayikuzandisela amahashi. So inkosi kwangafanele izandisele imfuyo. Angabuyiseli abantu eGibhithe. Angaphindiseli futhi abantu ehluphekeni. Ukuze andise amahashi ngokuba uJehova ushilo kini wathi. Amen. Ukuze andise ingcebo yakhe. Angadayisa abantu adayisa iqiniso ngenxa ukuthi ufuna ukwandisa ingcebo yakhe. Ngokuba uJehova ushilo kini wathi anisakubuyela ngaleyo ndlela. Akayikuzandisela abafazi. Futhi yelizwe lithini iBhayibheli umbusi wabantu ongafanele azande kusho uNkulunkulu. Lapha mase bekwenza uDavide lithi iBhayibheli wakuthalalisela. Ibhalwe phansi lento le. Mase abantu bekopela bathi hayi phela nangu uSolomon nabafazi abawu9 abawu700 nezancinze eziwu200 awuyena uSolomon lezo zikhathi zathalalisela but manje wena ubizele ukuphendukeni uma ungayenzi into uJesu ayifundisile wena uyaphakathi esihogweni. Amen. Isimple kanjalo. So uNkulunkulu wayekhuluma lento yokudala abantu babambelele yabona ngeke kubhlungu ukuthi ufunde iBhayibheli ungaqondi uzwe izitori zeBhayibheli ujabulile lesesijabulisa abambelele kusona kungekho isambulo ngokuba noqhuzuka kwakho ubambezeleke esonweni kufana nakho ukuthi wena ujabuliswa amavesi athize eBhayibhelini. Kufanele iBhayibheli ube nokuqonda. Kufanele ube nokuqonda iBhayibheli nje kufanele ube nokuqonda ukuze mohamba amazwi kaNkulunkulu kube uyena okhuluma kuwena ayi ukuthi wena uzicabangele ngoba ukhetha lokho okufuna noma wezwa kuthiwa ngoDavide noma ngoSolomon. So uNkulunkulu uthi lezikhathi zongazi wazithalalisela osho ukuthi nabo ngalesikhathi behambe hlani babengazi wabathalalisa lokho wakubeka manje obethumela uJesu uthi uzofundisa konke uzoqondisa konke angimuza uthini uJesu uthi angizange ukuzobhubhisa noma uzoqeda ngomthetho nabaprofeti kepha ngizogcwalisa ngoba ngithi ngaphambi kokudlula kwezulu nomhlaba ngoba kuzodlula kona wonke amazwi abhalwe la nazo zonke izinhlamvu ezitholakala la eBhayibhelini akhona olodwa eliyowela phansi lingazange lufeze umsebenzi ukuze kudlule umhlaba afanele kwenzeke konke uJesu akushilo. So sibuyela kulento yokuthi ke khona izinto esizenzayo ngaphandle kokwazi uNkulunkulu ubebeka izikhathi zokuthi lezo zinto noma sizenza mase fika isikhathi ngoba ubekwenzile lokho ukuthi akuzibe noma ku wrong ezwa lonto. But akakazathi uNkulunkulu umuntu akabe nabafazi abaningi noma abafazi ababili. Mongathi uAbraham nje wanikelwa uSara wathatha isancile nduzana inceku yakhe incekukazi yakhe wanikela kuAbraham. Abraham aza afune umfazi. Amen. Mongathi uJakobe lalela uJakobe naye same thing. Jakobe wasebenzela ubani uRachel uRahel wanikwa usisi wakhe omdala ngoba kuthiwa akwazi ukuthi lo mdala omncane ngagana qala omncane omdala ngakugana.
wasephinda emsebenzela wasekwenza lokho wamthatha ngoba wefuna yena loyana okuyena. So bese sibuya siza ngapha kumadodana ka umuntu wathatha abafazi abaningi wegangile futhi isawu ethatha abafazi bezizwe lento uNkulunkulu angayifuni. You understand? So same thing namhlanje uma usindisiwe kunzima ukuthatha umuntu ongasindisiwe uthi wena ufuna nakhe umuzi naye noma ngabe uthatha indoda engasindisiwe noma ngabe uthatha unkosikazi ongasindisiwe kuzoba khona izinkinga eziningi. Kepha uma niphenduke senishadile noma oyedwa ephenduka senishadile akusekho ukuthi wena uzombalekela lo muntu. Lithi iBhayibheli uma kukhona lapha kwincwadi yezenzo incwadi ya Corinthians 7 Corinthians 7 ngithi from verse 11-12 incwadi yabaseKorinte yokuqala chapter 7 verse 11 verse 10 kepha abaganeneyo ngiyabayala kungemina kodwa inkosi kungemina kepha uJesu Kristu ukuthi umfazi kangahlukani nendoda. Umfazi akakwazi ukuhlukana nendoda. Kepha uma eke wahlukana nayo uma kwenzeka ke umfazi eshiya indoda yakhe kahlale engaganile makahlale abuyisane angagani akabheki lutho uhlala engaganile kumbe abuyisane nendoda uma ke efuna ukuthi azithole esemathandweni makahamba yofuna indoda yakhe la ishiya khona. Amen. Ayithatha ibusela ke balibuyisane ke baqhubeke ke lezothando ke sebengalala ke kepha ke uma ezohamba ayofuna indoda lo nkosikazi uzoya esihogweni nendoda ingamlahli umkazi nawe ndoda ke uboshiwe kuthiwa ukwakumlahla ayizindaba bathi ubona uMoses nje wabanika incwadi yesahlukaniso uthi uJesu manje awusena kumlahla wayelahlwa ngithi asalahlwa manje awusena amandla okulahla umfazi wakho khona abafundisi abakhohlakele fundisi nilahla abafazi benu ngoba naku nifuna ukujola nizolithetha libove esihogweni ongincwadi amaHebheru sahluko ngithi sahluko 13 sahluko 13 verse 4 ufuna understand ukuthi wena uboshelwe nomkakho awukwazi umlahla futhi akakwazi ukukushiya uma kuthi uyakushiya akahlale ngaganile uma ke ukuthi uzizwe ufuna ukubuyela othandweni akabuyele kumkhonyana akhe umfuna la umshiya khona wena ndoda una kumlahla umfazi wakho unakunika akekho umfundisi onganika isahlukaniso noma incwadi edivorce akekho umfundisi ongamali la athi udivorceile umfundisi omlathi udivorceile ushiye isikhohlakala leso umfundi noma uthi umbishop uyayisa indaba yakhe naye makabe uyindoda enomfazi oyedwa nezingane ezihloniphayo abe umuntu ongasolekiyo kwayo yena inqobo lwakhe. So ke manje uma uthi umfundisi wakho udivorceile nomfazi wesibili noma umunye lo mfundisi lowo esikhohlakala akekho yabashwa ngintshela ngithi mina ayikho into emnandi ukuhamba ngokuqonda iBhayibheli ngokuba uyohamba ngezi hayi ngokuthi umfundisi wakho nanje umfundisi wami udivorceile nomunye umfazi isikhohlakala nje lesiyana wangikhombisa isikhohlakala lithini izwi sikhulume ngezwi lithini izwi ujabuliswa ukuthi uthini abantu abaningi bayeka ukungcwele ngenxa ukuthi uthi hayi ngoba le ndoda emlive kwepulpit isho kanje ukhona indoda izwi lithini uzwe naye esihogweni abhlungu ngokuba yini impumputhi wali impumputhe ushiya umfazi wakho asike sizwe iBhayibheli lithini ulahle umfazi wakho washiya indoda yakho lithini iBhayibheli incwadi yamaHebheru chapter 13 verse 4 ukuganana makuhlonishwe ibo bonke. Ukuganana into efanele sihloniphe ibalekile. Umbhede ungabi nesihlalo ube nesisihla. Umbhede ungangcoliswa ngokuba izifebe neziphingi uNkulunkulu uyakuzihlulela. Okay asibuyele ngapha ke izifebe abalala bengashadile abakhipitileyo ababhizi behambe bevula imilenze abanye bevulwe behlisa ozipho. Amen. Abajago utshwala baxhegela amaphenti baye baxhegela ozipho. Abaja isimzimba izifebe omahosha akefana benza umsebenzi owodwa ukulala bengashadile. Amen. So uma ukuthi uhlele nendoda uthi usindisiwe uyesontweni noma kuthi ugqoke ngendlela ehloniphekile uthi wena ungcwele uma lelizwi lenungahloniphi wena usayesontweni uphinde futhi uhlale nendoda iyazalisa izingane sezu3 zu4 njalo nje iyakulala kepha ifuna ukuyovela kini ngokusemthethweni nina niyafeba mofuna ukuzisindisa ungayisihogweni phuma kulo ngoba ngithe wonke umuntu uzoya lesebenzela khona lithi iBhayibheli ke izifebe iziphingi uNkulunkulu uzakuzahlulela. So uma ukuthi wena ushadile wathi voza
noma uyentshontsha untshontshelwe umfazi womunye umuntu noma wena untshontshelwe indoda yomunye umuntu lalela wena uzoyisihogweni makuthi udivozile wena walahla umkakho ngencwadi yomdivorce wohlala umshado wena uyisiphinga ungcolisa umbhedo wakho wena makuthi wena ushiya indoda yakho wahamba odgana kwesibili wena ungcolisa makuthi usindisiwe makuthi ulele nendoda embhedeni manje engayona yakho ishiye lokusiza ngani ukujabulisa ucansi lokuphinga lokungcolisa umbhedo wakho womshado bese uyesihogweni yokusiza ngani ngempela Amen. asikwazi ukuthi singabhanga uNkulunkulu nempilo esifunayo sibhanga uNkulunkulu nempilo ayifunayo siza kuyena thina sinempilo besifuna siyeke ngenxa ukuthi unempilo asibekele yona afuna siphile thina sibekele impilo kumele siphile njengamakhono ila eBhayibhelini Hallelujah. ike eBhayibhelini nemasontweni kepha ke aniyazi imbhalo menjengo into eBhayibhelini ithi hayi phela thina uyazi ukuthi uNkulunkulu uyazi siwiki noma sasindisa siphila ngaphansi komusa umusa lo obambe ekhanda lakho ongekho neBhayibhelini uzokufaka esihogweni awukho umusa ozokutshela ukuthi ihlala ubhema ugwayi hlala ufaka amazinyo ufaka ama-tattoo hlala umuntu wesifazane ufaka amabhluke ney'nwele zokufaka uphendula ubuso bakho ukuthi uyazithanda ukuthi uNkulunkulu wazi inhliziyo yakho ibonakala ngomsebenzi oyisebenzayo uzohamba uyofaka amawigi akho esihogweni uyohamba uyoluka lapha esihogweni ufaka amacici nizoya futhi esihogweni ngenxa yokuthi anifuni ukuhamba ngezwi akekho noyedwa ongazahlulela so ethi uJesu yoba ngikhuluma lento ngithi ngikhuluma nabantu abangcwele abathi bayawuhlanganyela nabanye abazalwane kepha impilo yomngcwele beyiphika abanye bayashumayela bangabafundisi bakhuluma izinto kubantu abafuna ukuthi bazizwe kepha ngale exasheni uphila impilo ehlukile kunale ayishumayelayo uthi ke uJesu lapha kwincwadi yaMathewu sahluko 7 verse 21 ukuze nje ucaciseleke ukuze ungezuduka uqala lapha ku verse 14 aqale khona kuvezela athi zimbili izindlela uqale ku verse 13 Incwadi kaMateyu isahluko sesikhombisa iverse 13 Izwi likaNkulunkulu nilenza libe yize ngesiko lenu kaMateyu hayo makho Incwadi kaMateyu isahluko 7 verse 14 Kepha isango lincane nendlela iyincingo lincane nendlela iyincingo yes eyisa ekuphileni bayingcosana bayingcosana bathola izo lento leyo yabona ukuma la sime kanje bathiwa uyayizobuka uwasibangaki 1 2 3 mhlawumbe uzothola umunye ekhona sometimes ekhona bese uzothola abantu esinabo ka YouTube ayanda ama subscribers se 533 so kuzoba khona abantu esinabo egroupini yaka WhatsApp lapho khona sisharisha khona injumayelo siphinde futhi sikhuleke sinabantu abawu46 bayingcosana and lokho kuyangithokozisa ngoba kufakazela ini izwi indlela incane baningi abantu bakholwa kepha bebezwa levangeli esilishumayelayo bazonda thina kepha sibakhombe eBhayibhelini uzwa umfundisi wakhe kangcono kuneBhayibheli thina sizohola njengabantu abangambuleliwe abangenakho ukuqonda abathatha iBhayibheli ngelukuluku nabantu abangenaso isambulo nabantu abakuhlaza ngokuba sikhuluma amaqiniso njengoba uJesu wayekhuluma amaqiniso njengoba abapostoli bekhuluma amaqiniso mawucabanga yini afike kubantu abatshela ukuthi uNkulunkulu akakhonzwa ngesiliva negolide ufika vele benzeza lezo zinto ubakutshela izinto abazenzayo nathi kufanele sinitshele izinto enzenzayo yake sikutshela into ongayenzi sokutshela njani into ongayenzi ngakutshela ukuthi hayi eChina bayona bababheja kakhulu eChina nibe niphambi kwethu ngakhuluma ngeChina nikhona lephambi kwethu lelo bantu bathi siyahlulela ngifuna uunderstand lento leyo ukwahlulela kuhlukene kabili bese uJesu ungahluleli ukuze ungeze ukwahlulela kusho ukuthi wena ungalahli umuntu mkhuze umuntu ngifuna uunderstand ngizokuvezela leBhayibheli sizoqhubeka le ncwadi yaMathewu ngifuna ubavezela lento engikhuluma ngayo ukwahlulela uma ethi uJesu ke ungahluleli ukuze nawe ungeze ukwahlulela into ngoba iqolo oqala bengikhuluma ngikela ngezinto ezizokulimaza empilweni angikwahluleli ukuba ngiyakutshela ukuba ngiyawahlulela ngabe ngiyakuthuka ngithi wena wisidakwa wena wisifebe awufanele ungene ezulwini wena umbulali ngeke uzungane ezulu mina into engikutshelayo ukuthi isenzo osenzayo sikholela kuphi yini engakusindisa so bekufanele nami lezi zinto ngiziyeke khona ngizokwazi ukukhuluma ngazo ingakho athi ke uma ufuna
ukukhuluma nokusindisa umuntu iba sekukhanyeni wena. Amen. You understand? Athi lapho uma uke umfowenu ufundele uchapter 7 ufuna verse 1 ufuna understand futhi lento bese uphinde futhi ungifundela incwadi incwadi yabali engifunayo incwadi yabani eJakobe no incwadi yaJakobe mengene incwadi yaJakobe incwadi kaJohane incwadi yokuqala kaJohane ngithi usahluko 5 ukuthi incwadi yaJohane sahluko 5 but ngifuna ufunde le ncwadi le khona sokhuluma ngendaba yokwahlulela bese uphinde unginike futhi le ncwadi kaPetru sahluko 4 verse 16 to 17 go ahead. Incwadi kaMateyu isahluko sesikhombisa ivesi lokuqala. Ningahluleli ukuba ningahluleli. Ningahluleli ukuze ningeze ukwahlulela. Ngokuba ngokwahlulela enahlulela ngakho nani niyahlulelwa ngakho. So uJesu ukhuluma into ekhulunywa uMpostoli Paul kwincwadi yabani yamaRoma. Kwincwadi yamaRoma sahluko 2 ukuthi awunaki uzilandulela nawe wena owahlulelayo. You understand? Ukuba lokho wahlulela uyabuza ukhuluma amagama kaJesu ngqo. Ezolona. So uJesu uthi ke lokho wahlulela futhi wena mawufuna ukukhuluma ngento embi ungayenzi. Ezolona uma uzobheka ukuthi wena uyayenza yini mekuthatha uyenzi wena ukwesayidini eliright. You understand? Go ahead. Ubekelani ucezwana olusesweni lomfowenu. Enye into futhi engihlezi ngithi kumnandi uqala uzibheke wona ngaphambi kokuthi ubheke omunye umuntu ngoba lokho kuyokusiza ukuthi ukwazi ukukhuluma ngezinto ezokhulisa omunye umuntu ngoba uzophikeza ubheke ngaphandle ugcina wona sengasaziboni ingakho kuthiwa indlu yegagu yanetha ngoba umuntu uhlezi ebheke ngaphandle kuphela izinto ezirong yena uthola ukuthi uyazenza yena uyaziphila ziyamlimaza kepha yena ubona ngaphandle kuphela kwesinye isikhathi kubalekile ukuthi wenze njengoba uJesu athi ke wena nawe zibheke zigeze ngezwi. Ubekelani ucezwana olusesweni lomfowenu kepha ugongolo olusesweni lakho awuluboni na. Khona into ongayiboni ngawe kepha manje ubheke ngaphandle. Ungasho kanjani kumfowenu ukuthi ake ngikhiphe ucezwana olusesweni lakho bheka ugongolo olusesweni lakho mzenzisi khipha kuqala ugongolo esweni lakho zihlambulule wena khona ke uzakubonisa khona uzokwazi na ukuthi ukhombe umunye umuntu endleleni. Isimple kanjalo lento abaliqedelile leBhayibheli leverse le balishiye phansi nendawo le khona ezovuna khona isenze sini kepha ukuthi liphelelise umuntu alisho liphelele cha bayasaba yini ngoba yini ufuna ukuthi ke menze isono angakhuzwa ngokuba wazi leverse le thina ke sifuna ukuliqedela lonke ukuze sizokhombisa ukuthi wena uhamba ujike endleleni. Uthi ke ngokuba kukwahlulela kubekiwe kona onginika incwadi ngithi oqala kaJohane sahluko 5 mengaphosisi othi ngithi nje fahla kancane ngifuna ukubhekisisa la sahluko 5 uyashesha ukuphela ngifuna ke siqale from verse 5 osiqale lapha ya incwadi yokuqala kaJohane isahluko sesihlanu ivesi 16. Yes. Uma umuntu ebona umzalwane wakhe ona ngesono esingesiso esokufa. Yes. Makacele uyakumnika ukuphila. Okay. So uyakumnika ukuphila kusho lesono lesi esingabhali ukuthi isona siphi isono. Naso sisono. Kepha ke uma ukhuza umuntu kuleso sono ubona umzalwane ngithi. So ubona umzalwane umbizela kuphona ekulungeni. Uzomnika ukuphila ngokuthi umkhuzile umzalwane. You understand? Yeah. So lezi zinto lezi ukwahlulela ukuthi ubone ukwazi ukubona oku-right noku-wrong okulungile nokungalungile. Wena mase utshela umuntu okulungile ukuba uyakhombisa ukuthi lokhu okwenzayo kuzokuholela la lokhu okwenzayo lokhu okulungile kuzokuholela la. So ukwazi ukwahlukanisa uma ngithi mina ayiwona avuyisidakwa athi nawe avuyisifebe unogongolo nginogongolo uyalikhomba nami ngiyalikhomba. You understand? But manje bese uthi uyabona ukuthi le ndlela oyihambayo iyakulimaza ngoba manje ulahlekelwa imali uyalimala uyabona le mpilo ayikulungele wena naye akakwenzi lokho so unelungelo ukungitshela ukuthi hayi indlela ngitshela ngawe uyangitshela ukuthi le nto engenza izongilimaza egcineni iyangilimaza already so lo muntu ngifunela ukwenza njani ukuphila uyangisindisa. So into ke esifuna ukuyichaza ngokwahlulela ukuthi lo muntu uyahlulela lo muntu njengoba ethi ke ulungisa umfowabo. Asike sihambe sobheka incwadi yokuqala kaPetru chapter 4 verse 16 to 17 if you understand ukuthi ukwahlulela ke kuqala kuphi ke Incwadi yokuqala kaPetru isahluko sesine verse 16. Yes. Kepha uma ehlupheka ngokuba engumKristu
makangabi namahloni kepha makudumise uNkulunkulu ngenxa yalelo gama Yes. ngokuba sekuyisikhathi sokuba ukwahlulela kuqale endlini kaNkulunkulu kepha kuthathela kithina Okay. Nawo iBhayibheli lithi ukwahlulela kuqala kuphi? endlini kaNkulunkulu. So mengikutshela ukuthi mina ukwazi ukuzoba uJezebel la esontweni uzofaka amacici. Ngiyakutshela ukuthi le ndawo le indawo kaNkulunkulu fanele sihloniphe izwi lakhe. Lapho ngiyakutshela ukuthi into ezokusiza wena ukuze uhambe uyongena lapho khona abaphilayo khona bezoholelwa khona sebefile. Wena enza izwi shiya mina. Beka izwi lithini? Niyeka abafundisi. So ngiyakutshela ukuthi bayingcosana belithi iBhayibheli bayingcosana abayikusindiswa lisho nje lento le. Uba abantu bahamba ngezinkanuko abafuna ukuhamba ngokukholwa izwi. iBhayibheli yakutshela ukuthi ukukholwa kuvela ngezwi. Abantu abaningi bakholwa izwi kepha ngelona likaJesu izwi likaSathane. uSathane uyaqhamuka azosebenzisa isithombe sikaJesu ukuze ke akwazi ukuthi adukise wena. Baningi abantu abathi bayakholwa kepha abafuna ukwamukela izwi likaJesu bafuna ukuhamba ngezinkanuko zikaSathane. Futhi bayizisebenzi zikabani zikaSathane. Obaningi incwadi yaMathewu sahluko 7 verse 14 ukuba iyona iyachazela ukuthi ke le ndlela le ngiyakutshela sonke siya emasontweni sihamba amaphasika sihamba izinkonzo ezithize sihamba siyahlanganyela. Ngabe wena mesuwedwa uyalizwa yini izwi liphila kuwena? Ngabe uyayigcina yini imiyalelo kaNkulunkulu? Eyiphi? Ungebi. Ungaphingi. Ungabe ufakazi wamanga. Ungabulali. Hlonipha uyihlo nonyoko. Othanda umakhelwane wakho njengoba uzithanda. Othanda uNkulunkulu wakho ngenhliziyo yakho yonke nangamandla akho onke. Leyo myalelo ngabe uyayigcina yini? Usuzoyibala la uphinde uyilwanisise. Mawukuthi wena uthi umKristu kepha kunezinto osazintshontsha emsebenzini noma ngabe kuphi wena awufanelwe ukungena embusweni ngoba uphumile endleleni encane uyayazi yona kepha uhambi kuyona ithini lapha ke mesikhuluma ngale enkulu ehanjwa inombani. Incwadi kaMateyu chapter 7 verse 14 kepha isango lincane nendlela iyingcingo eyisa ekuphileni bayingcosana abayifumanayo. Bayingcosana bekhuluma ngengcosana vele kuthiwa kuyosindiswa ingcosana. Kuthiwa abaningi bamenyiwe kepha ke bambalwa abakhethiweyo. So abakhethiweyo awukhethwa yimina. Mawuzolala umfundisi ekuphambanisa nemfundiso epheleleyo. Wena ukhethwa umfundisi owakho umfundisi. Wena uholwa impumputhe nobabili niyaphansi esihogweni. Do you understand? But ke meqhubeka ithini? Xwayani abaprofeti bamanga abeza kini bembathise okwezimvu begqokise kwani okwezimvu. So uma ukuthi awulazi izwi uzolandela bonke abaprofeti bamanga. Qhamuka umama athi ukhethwe uNkulunkulu uholi bandla kanti unamanga. Amen. Qhamuka umuntu athi nanka amanzi achela ngawo ukhethwe uNkulunkulu umphathisile kudlalwa ngawo. Qhamuka umuntu athi ungabusabhabhadiswa ngamanzi kumele uvele ubeke izandla noma ukhulekelwe sobhabhadisiwe uqamba amanga. So lezi zinto lezi ezoqhamuka bethi mina ngithi uNkulunkulu uthe ungithume kubantu abamnyama. So manje ngiyotshela abantu abamnyama kufanele sibuyele kwimfundiso zikaNkulunkulu sigcine isabatha sigcine izihluthu. Lezo zinto lezo zizokala kamnandi enyameni ngoba bakutshela ukuthi bathunyiwe. Lalela mina izwi uNkulunkulu unginikile. Unginika inkemba, wanginika umyalezo, wanginika isambulo. Angeke ngichoma ngalo ukuthi ukuthi ngahlangana noNkulunkulu wathi kanje nalalela izwi lakhe lonke leli. Uthi simfune esanokutholakala ngamfuna wanginika ngoba ngacela njengawo uSolomon ngathi ngicela ngiphe ukuqonda lokuhlakanipha nolwazi ukuze ngikwazi ukwahlulela ngale ndlela afuna ngayo yena ngoba abantu bakhe badinga izwi lakhe abadingi mina. uSawulu wahluleka ukuhola abantu ngezwi izwi melithi izwi hamba okwenza ukuthi wena ungakwenzi wena uyazilahla wena. uDavide wafika walenza izwi emaphutheni akhe uyabuyela ezwini azokhala ezwini. Impakamo iyona esilimazayo. So njengoba silimazwa impakamo ukuthi usabe uzokuhlela isithunzi abantu sobafundisa ngakubafundisa into engekho. Siza ngani uloku kudaza inkani vele uzoholela abantu esihogweni egcineni. Futhi awunandaba nemphefumulo. Unendaba nawe nesithunzi sakho. You understand? Xwayani abaprofeti bamanga beza kini bembathise okwezimvu. Yes. Kepha ngaphakathi bayizimpisi eziphangayo. Go ahead. Niyakubazi ngezithelo zabo. Niyakubazi ngezithelo. Kungakhiwa yini izithelo zomvini emeveni? Kuyenzekani ukuthi ke kuthiwa okay lali ke Church of the Holy Ghost. So abantu bayezesontweni ngithi
Okay, Church of the Holy Ghost noma isonto likamoya. So lithi iBhayibheli beza begqoke isikhumba semvu, beza begqoka uJesu. uJesu phela yona yimvu. So manje bese befika nabethi abantu besifazana bangahamboza amakhanda bezesontweni. Baluka amakhanda abo, bapenda ubuso babo bazilungisa abanye bagqoka amabhlukwe, bapenda izinzipho. Akuselona sekuyilento uJesu ayishoyo ukuthi ke sezophuma manje esihlahleni somvini kuzophuma beva. Niyakubazi ngezithelo zabo. Izithelo yabona iBhayibheli lithi umuntu wesifazane magqoke nje ehloniphekileyo. iBhayibheli lithi masingaphinde ekufebeni. iBhayibheli lithi masingaphingi. So mase kwenzeka wena utholakala ukuthi esontweni uthi umholi noma uthunyiwe wena ufundisa izinto eziphambene neBhayibheli. Awuyena othunyiweyo. Yebo uthunyiwe uSathane hayi uJesu. uJesu uthi izwi lakhe aliguquka uJesu izolo namhlanje naphakade. Wena bese ushintsha wena. So uthi hayi siyavumela lokho. So uhamba ngemfundiso zikaSathane nezinkanuko zakho ngoba ufuna ukubona kugcwele izihlalo. Ufuna ukubona kugcwele abantu la. Nezi izinto ezingekho eBhayibhelini just ukugcwalisa inkanuko zenu. Uma ninje babona ngezithelo wena mawulazi izwi uyasibonela nawe emhlabeni. Abantu basonto mama bafaka izikete ezitight, vela ama hips kuvela yonke into. Uveza ama cleavage. Bafuna ukugqoka iqephezana. Bagqoka amabhlukwe esontweni tight. Osisibethu abantu bamasonto bagqoka izikete ezifishane eziveza imiswaso yezinqa. Bafaka izinto zokufakela. Lezi zinto zokufakela kuSathane ubaba uyakhuluma besifazane ngayo. Ngokuba ubaba bengumoya wenkohliso ukuthi bona ufuna ngabe bayinje. Bathi uNkulunkulu ukuthi abaneliseke ngale zinto zabe eziwuphuthu. Bafuna lezi zinto lezona engathi imsila ehashi. Zibekela abantu bazi ingakho ubona amandiya benazo, ungakho ubona amaChina enazo. Abantu bakhona babe nazo. uSathane ufuna ukutshela ukuthi wena faka ubufana nabantu. Awukwazi ubona iNdiya lifaka iwigi. Engathi uphuthu. Yapha abantu abamnyama ibona bafuna ukuhamba bayothenga izinto zangaphandle zikaSathane. Awukwazi ubona umlungu efuna ukucream afuna ukuba mnyama njengathi. Yapha abantu ayisela cream izinto ezokwenza ukuthi uzenze wempofu ngoba la ucathi uke umpofu muhle awukho muhle. Haleluya. Sudaka ningakhohlwa ukuthi lenyama uzama ukuyilungisa nalezi zinto zama ukuzenza ngazo ziyadlula wena uzofa. Yapha khona umphefumulo kwena ongeke uzufe. Ozohamba uyohlala lapho khona uyogcinela ukuhlupheka nokusho kwaphakade. Ungaba nenkani ungazitshela ukuthi wena hayi unamanga lona wazi ngani. Ngokuba lencwadi inobufakazi bonke. Phela ukuthi awazi kepha niyayiphatha. Niyambiza uJesu vele ngemlomo. Uyakhala ukuthi abantu bangibiza ngemlomo inhliziyo zabo zikude. Amen. So uma kukuthi ke sikholwa izwi, sifuna ukwazi izwi solandela izwi. You understand? Belithi iBhayibheli ubona ngezithelo ngoba ukwazi ukuthi esihlahleni sani Kungakhiwa yini izithelo zomvini emeveni noma amakhiwane ekhakhasini? Yes. Kanjalo ilona lo muthi omuhle uthela izithelo ezinhle. Umuntu ohamba ngezwi wenza izwi. Kepha umuntu omubi uthela izithelo ezinhle. Umuntu ohamba ngemfundiso ezinkanuko zikaSathane wenza imisebenzi engasile phakathi emandleni. Nizoma nje suma mfebe noma ubugebengu noma wamanga noma wenkohliso. Bonke abantu abenza izinto eziphambene nezwi. Labantu bayizimpisi lezo ezizodukisa ibandla nabasela. Bazobulala abaqedi ibandla likaNkulunkulu. Umuthi omuhle ungethela izithelo ezinhle. So umuntu owenza ophila impilo emngcwele ngeke azenze kabi. Nomuthi omubi ungethela izithelo ezinhle. Kanjalo nesoni ngeke sikwazi ukuthi sithi sophila impilo engcwele sibe siphile esonweni. So ulahla ugwayi, lahla ubhiya, shiya ukufebe, shiya umkipito, shiya amanga, shiya untshontsha, shiya ukubulala. Amen. Shiya into zokufakela, shiya amabhlungu omuntu wesifazane, shiya ukuthandana nabanye abafana ube uyindoda, shiya amantombazane ube uyintombazane. Amen. Ilowo nalowo muthi ongatheli izithelo ezinhle. So uma ukuthi awulenzi izwi Uyanqunywa. wenza njani? Uyanqunywa. So ubekela ukuthi wena esigcineni uzonqunywa vele. Uphoswe emlilweni. Ufake uyoshiswa. I understand into ukuthi siyakutshela into ekhona eBhayibhelini ukuthi wena egcineni uzofa. iBhayibheli likhetha ukuthi ngoba umlungu, umnyama, umhlophe, uindiwe, ikhaladi. iBhayibheli likhuluma izwi. Izwi anambala. Onke lafika lamaJuda lemanga lafika noNkulunkulu wanika amaJuda. So wena wazi lutho so ufuna indlela nje ukuthi ke uzithalalisele esonweni sakho. uNkulunkulu uthe sesidlulile lezo zikhathi. Isikhathi esikusona manje uthi lapha kwincwadi yeZenzo 2:17
27 or 28 ngifuna ukuzwa uthini manje. Amen. Incwadi yezenzo chapter 17 verse 29. Yes. Ngakho lokhu siyinzalo kaNkuluNkulu akufanele kuba sithi ubuNkulunkulu bufana negolide noma isiliva noma itshe okuqotshwe ngekhono nangesu lomuntu. Yes. Ngokuba isikhathi zomngazi wazithalalisa uNkulunkulu. So asikho manje ukuthi wena ungafuna ukugcwalisa inkanuko yakho ucathi uNkulunkulu akazi wazi konke. Kodwa kalokhu usememezela kubantu So umemezela kubantu ukuba bonke ezindaweni zonke baphenduke. Izolonto le bonke ezindaweni zonke baphenduke sibizela ukuphendukeni manje. Njengokuba umisile usuku aza kwehlulela ngalo izwe ekugcineni njengoba sithi ke wonke umuntu uzoyena esebenzela khona ngokuba imisebenzi yakho yenza iyona ekufakazelayo ekholela lapho khona uzophila khona. Mawucanga ukuthi uNkulunkulu khona uqashile akusasebenza umthetho lo ubagada sekusebenza izwi lakhe. Lila ithi incwadi yabaHebheru sahluko 4 verse 12 ngifuna understand ise ukuthi ke akusekho ukuzilandulela phambi kaNkulunkulu. Kuthiwa yilowo nalowo uza kukonyeliswa avuziswe ngemisebenzi yakhe. Amen. Incwadi yabaHebheru chapter 4 verse 12. Yes. Ngokuba izwi likaNkulunkulu liphilile. Sekuyizwi ke manje kuthiwa liphilile. Linamandla. Yilona lavusa uJesu izwi eliphilileyo ngamandla lamvusa uJesu ngomzimba wenkazimulo. Libukhali kunezinkemba ezifika nhlangothi zombili. Kunezinkemba ezifika nhlangothi zombili. Lihlaba kuze kwahlukaniswa umphefumulo nomoya. Mawukuthi uzwizwi lisuke lizosebenza lo mphefumulo ngaphakathi okuwona obusa lo mzimba engakho kuthiwa lihlaba kwenjani kuhlukaniswa umphefumulo nomoya. Kuhlukaniswa umphefumulo nomoya. Amalunga nomkhatsha. Lahlulela imicabango nemidlinzo yenhliziyo. Futhi akukho into edaliweyo engabonakali phambi kwethu. Kepha konke kwambuliwe kusobala emehlweni akhe kusobala esikuzilanda kuye. Sizokuzilanda kuye. Ufika uthini wena kuyena mawufika umbuzi lo. Ufika uthini? Uyofika uthini? Wena kodwa Matthew wasikawoqedwe sesovala. Uyofika uthini? Akukho ukuzifihla. Izikhathi zokuthalaliswa kuthiwa zizidlulile. Usebemezela izizwe zonke ukuthi abantu bese kuphendukeni. Uthi akekho ukuthi useduze nawe. Uma nje uvuma ukuthi uJesu inkosi uyakusindiswa. So kumele siqaphele ayikho into engiyigcizelela ukuthi siqonde izwi kunokuthi sijabulele ukuya esontweni siyocula. Ngamane kuthulakala kuthiwa kuculwa ke kuyodunyiswa umedunyiswa ngalo sikhathi kudunyiswa umoya ingcwele esehlile. But kufuneka ngiqale namnyele yena qobo lwakhe hayi indaba ukuthi ngijabuliswe ukuthi ngiyacula namawigi lana ayawa amacici lana ayacobezela abantu besilisa ngapha abagqoke ama-skinny jean ama-blue amadabudabi fashion show esontweni. Yabona bawugqoka isuti ufuna ukuyicacisa lento awufaki imbali asihlobi ngongaphandle awufaki igolide asihlobi ngongaphandle awufaki ophini gqoka into eplain because asigqokela ukubukwa. Besifazane nawe futhi awuze esontweni uze ukuzobuka izifashion ufaka ama-crocs bese ufaka isiketi esitight ufaka iskipa mhlawumbe siveza amahlombe noma siveza icleavage yakho ufaka iperfume uba ngumsindi uzofaka iwig ufaka upende ebusweni. Asizelanga ukuzoba asiselanga umbukiso sizele ukuzokhonza hayi ukuzokhonzwa. Asizelanga ukuzobuka esontweni sizele ukuzokhonza. Angikhulumi la ukuthi siye esontweni siyosonta siyokhonza siyodumisa. Manje nina niyela emasontweni noma emandleni la niyokhonza niyela ukuthi nje niyobukwa kuyi-fashion show. Asifuneki ikhenibhoboza yakho la ecobezela inensimbi ngaphambili. Asifune ama-ring nama-chains akho la ne-chain elikhulu elinesiphambana sifuni. Uthi uyingcwele usibizele emngcweleni umngcwele abuvezwa ngezinto zangaphandle. Kanti lithini iBhayibheli lapha kwincwadi Genesis sahluko 35. uNkulunkulu ebonakalisa Jacob uyamtshela ukuthi akakhuphuka eBhetheli la ahlangana naye khona elazi. Ayokwenza i-altar banike. Amen. Incwadi kaGenesis chapter 35 verse 1. uNkulunkulu wathi kuJakobe suka ukhuphukele eBhetheli
uhlale khona umenzele lapho uNkulunkulu ialtara yena owabonakala kuwe mhla ubalekela eSawumfowenu wayesethi uJakobe kwabendlu yakhe nakubo bonke uthini ababenayo uJakobe kwabendlu yakhe nabo bonke ababenayo lahlani isithixo zabezizwe lamaringe lofakayo noma ufaka iqiqe enkabeni ebeleni noma ngabe eqakaleni ufaka ichain noma ngabe esandleni noma ngabe ufake imgexo noma ufake ini rosal lezo zinto ezezizwe lezo thina asihlobi ngongaphandle thina lahlani izithixo zabezizwe eziphakathi kwenu nizihlambulule nina niziphendulele izingubo zenu nihlalakazela ingubo zenu nibuyisele ingubo eziqondile yabona nje kuphela ukuthi umuntu wesilisa begqoka isuit etight ezombamba la behamba hlule ngisho ukugoba gqoka izimpahla ezikhululayo bayangibuza abantu bathi yindaba ugqoka ibhantshi elikhulu ngili-right lona because angigqokeli ukubukwa ngigqokela ukufihla umzimba nokuthi kukhombise ukuthi uma uphila umngcwele awugqokeli ukuthi abantu bathini ugqokela ukuthi uNkulunkulu ujabulile ngenhliziyo yakho efuna yena because uNkulunkulu akajabulisi ukuthi usebenzaphi uhola malini ujabulisa inhliziyo yakho ukuthi ngabe wena uyakwazi ukupha ngabe wena unalo uzwelo ngabe uyathethelela ngabe wena uyaphila impilo yobungcwele amen bonze lo uNkulunkulu ethokoza ngabo bathi lokho kuhloba ngaphandle kunamsebenzi ngoba kuhambisana nento ethiwa ukuyikhukhumeza mebuthi kule ncwadi engitholile elapha kuJakobe sahloko 41 ngifuna uverse ba unginika uverse 41 iverse lokugcina ngifuna understand uLeviathan lo ukuthi uyinkosi yobani uJobe uJobe 41 ngifuna understand kunesilwane esibizwa ngoLeviathan kuthiwa ke uyinkosi yabo bonke abathanda ukuphakamisa 41 unginike from verse iverse lokugcina noma unginike qala from verse 33 incwadi kaJobe isahluko 41 verse 33 emhlabeni akukho okufana naye owenziwa abe ngongesabiyo ubona konke okuphakemeyo uyinkosi phezukwabo bonke abantwana bokuzikhukhumeza uyinkosi phezukwabo bonke abantwana bokuzikhukhumeza lezo nto leyo so uyena ke uLeviathan umoya lo ubamba abantu abaningi njengoba ngikhuluma ngendaba zokugqoka uthanda ukubukwa uthanda izinto ezohlobisa wena kakhulu ukugqoka fanele sigqoke but musa ukuphakanyiswa impahla ungani mawugqoka ukuthi ngifuna mengiqhamuka abangibona umoya wempakamo mawuthenga imoto ngifuna ukuthi mengiqhamuka abangibona umoya wempakamo mawunemali ngifuna abangibona umoya wempakamo you understand so lezo zinto lezo azikwenzi ukuthi wena ube nobulungu ngoba ufuna ukubukwa umoya uthanda ukubukwa uma uthi ufuna ukuba usaziwayo noma ufuna ukuthi wena ube umculo odumile noma ngabe umlingisi noma ngabe uyini ledumile wena usifunela udumo lwakho aluyi kuNkulunkulu uma uthi ufuna ukuba umfundisi ufuna ukuthi abantu bakhonza wena babuke wena njengomuntu omkhulu wena usifunela udumo wakho uthi uJesu ke labo sebezitholele umvuzo wabo emhlabeni futhi aninasabele ezulwini ngokuba alifuni ukudunyiswa kuyena osibizile ngifuna udumo luze kunini ingakho ukuthi nginibeka izandla wasinda imini wamkhulekela imini wamphendula awuphendula ngalutho awazi lutho haleluya awukazi uphendule lutho awazi lutho wena udinga ukuphenduka kulomqondo wakho omubi understand amen thina sifanele ukukhonza uNkulunkulu ngezinhliziyo ngengqondo nangamandla ezimeni zonke uyena osibizile unginike incwadi yemahubo sahluko 27 kusukela kuverse 50 verse 12 ngifuna uqonde ezintweni zonke uyena osibizele icebo lakhe incwadi yamahubo chapter 27 verse 12 yes unganginikeli entandweni yezitha zami uNkulunkulu ufuna ukuthi ke siqonde ukuthi yena uyabusa uyena osivikelayo singavumeli ukuthi sizibone thina ukuba wena bese ukukhukhumela so unikeliwe usathane lezo nto uthi umbhalo ke isono umuntu uNkulunkulu akamlingi futhi uNkulunkulu akalingwa ngokubi kepha uthi umuntu bese eholelwa inkanuko yakhe esonweni usathela isinqumo ngokuba ecabanga into engasile ikhule ngaphakathi bese iphenduka isenzo kuthe bese yenza lento uthi usezala ini ukufa ukuba wenza isenzo sisongelele kufeni you understand so umoya phakamo lokuzikhohlisa iwona okunikele ekufeni manje umuntu ohamba ngomngcwele ukhuluma lamazwi akhulunywa la unganginikeli intandweni yezitha zami ngokuba ofakazi bamanga bangivukele kanye nabafutha ukudlozomela yes yeka uma
ngangithembanga ukubona okuhle kukaJehova ezweni labaphilayo. Lindela uJehova. Lindela uJehova. Uqine. Lindela uJehova. Lindela uJehova uqine. Uqine. Inhliziyo yakho ime Inhliziyo yakho ime isibindi. Yebo, lindela uJehova. Lindela uJehova. Nina ke lindela abafundisi nina. Hayi umfundisi wami umntwana umfundisi wami angifuni lonto leyo. Iyangihlukumeza because manje nayi indaba la. Nayi indaba isezweni. Mase sithandizwe kakhulu. Yabona nje uzojabulela ukuhamba emngcweleni. Uzojabulela ukuhamba noNkulunkulu hayi nami. Uzojabulela lo ukubizela. Ubizwa uNkulunkulu, ubizwa uJesu. Understand? Awubavalele ngale incwadi le yaMateyu sahluko 7. Incwadi kaMateyu sahluko 7 verse 20. Yes. Njalo ke niyakubazi ngezithelo zabo. Yes. Asibo bonke abashoyo kimi ukuthi. Akusibona bonke. Yabona ngeke ngibuza mina ngithi mzalwane ekhambeni kwakho uyohlanganyela ngithi nabanye abazali uyokhonza. Ukukhonza kusho ukuthi lo wena umdumisayo ngeke uthi umdumisa ubucifelana ihlo lomuntu wesilisa nomuntu wesifazane. Loke nifensane esontweni. Ukuba wena uyazi ukuthi bese uphambi kwakhe amandla akhe empilweni yakho asho ukuthini. Abazalwane abaningi banokufakazi bemali nemisebenzi namaposition emsebenzini. Ngikhuluma ngomna uJesu ekukhipha esandleni sika Satan, ekukhipha emabhlukweni, ekukhipha umuntu wesifazane emkhipha emabhlukweni namacici nemakeup lelo ezokufakela. Amboza ikhanda lakhe emezothandaza. Akhiphe indoda emangeni, akhiphe indoda ukusebenzisa izwakho nokukhuluma amanga nokufeba. Akhiphe indoda ekutheni iphathi imbese nezibhamu ibulala abantu. Akhiphe indoda ekutheni eyekisa ukube isidakwa engakwazi ukondla ekhaya. You understand? Akhiphe umthakathi ebuthakatheni la eboshiwe ngamaketango omnyama. Amkhiphe uJesu uzothula ukuthi uthole ukuphila ngezwi. Ongitshela ngemali neyiwasho. Umfundisi uyakusukumisa nje ke ufuna usukume ngizofakazela iwasho zami. Ngiyancikiselwa mongayenzi lo umfundisi ukhipha ngesango. Yasatshiswa. Amabandla abaningi agcwele vele agcwele abantu abalandela oTikoloshe namadimoni ngoba yini abafundisi bakhona abathwele. Yabona iBhayibheli lithi mlinde uNkulunkulu uma uqina isibindi. Mina ngenza lonto ngifuna uNkulunkulu kuphela mina. Izimo engihlangabezana nazo uthi yena uyindoda yempi. So mina imngalo zami zimfishane ukuthi ngingala nezimpi eziliwa uNkulunkulu. Okwazi ukunqoba amakhosi. Anqoba izizwe. Yena uyaklina. Hallelujah. Zonqoba ukufa, anqoba ukufa. Akhazimulise umzimba wenkazimulo. So sifuna lokho thina. Uthi yakubona bonke abeza kumina abathi inkosi inkosi. Yabona lonto leyo mawuze esontweni mzalwane. Awuzeli abanye abantu uzele wena uzodumisa. Mawungayizwa lento uNkulunkulu ayifunayo kulelo bandla phuma kulona. Ngokuba lesho iBhayibheli lingaboshela ejokeni linye nabangakholwayo. Ufunani bona ngoba bayikhuluma lonto noma kuthola iBhayibheli ngaye ukuhlanganyela. Lingayi ukuhlanganyela kepha ke nabantu abakhonza ngokweqiniso nangokomoya. Yes Lord. Theni Asibo bonke abashoyo kimi ukuthi Inkosi abangena embusweni wezulu kuphela owenza intando kaBaba uSizwe. indaba inentando ingakho ukubuza mina mzalwane ukuthi niyahlanganyela niyakhonza ngithi. Ngabe intando uyayazi. Ngabe izwi yalazi. Ukuba egcineni kwakho konke uthi akubona bonke abantu abathi Jesu ngizoshodana. Abathi Jesu it's not about ukuthi uzothi uJesu. Ngabe intando khona into ayifunayo uNkulunkulu afuna ukusiyekisa thina athi ke ngakho umuntu uma efuna ukuhamba le ndlela makathatha isiphambano sakhe angelandela adele ukuphila kwakhe emhlabeni. Udela izinkanuko zakho nezimfuno zakho lezi ezikwenza ukuthi wena ufuna ukuhamba ama night club uhamba ama tavern uhamba indawo zomnandi ulandela ibhola kakhulu lezo zinto uyaziyeka wena. Usohlala neBhayibheli lakho umnganakho omkhulu iBhayibheli lakho nabantu abakhonzayo ibona abantu enikhuluma ulimo olulodwa nayo. Ngoba angisakhuluma izinto zamantombazane namantombazane ahlebayo omama abahlebayo abathatha bathanda utshwala nogwaye ayenziwa lonto leyo awukwazi ukuthi uthuke so uzokhonza uzohlangana nabazalwane kepha ke wena ubhizi une break kagwaye une break yokushaya istiff wena. Amen. Abaningi bayakuthi kimi ngalolu suku. Abaningi bayakuza kimi bathi Nkosi Nkosi asiprofethanga yini ngegama lakho. lesiprofetha ngegama lakho. Sakhipha amadimoni Sakhipha amadimoni ngegama lakho. senza imisebenzi Senza imisebenzi eminingi yamandla ngegama lakho na. Yes. Khona ngiyakufakaza kubo ukuthi angizange nginazi. Ayibhlungu naye ukhila ayibhlungu lento le. Angizange nginazi. Egcineni kwakho konke mzalwane. Mfundisi, mvangeli, umprofeti, impostoli. La indaba esibhekene nayo.
Amen. Akunandaba ukuthi ushumela kangakanani, uzugcisa amathe, uzujuluke, uzobe manzi phansi abantu babhuquze phansi. Amen. Egcineni intando kaBaba osezulwini ngabe siyayenza yini? Angizange nganazi sukani kimi So uma ukuthi ke uJesu uthi akakwazi futhi izwi lakhe awukazi ulenze, intando yakhe awukazi uyenze, ngoba ukhuluma ngezwi lakhe. Indaba inentando kaBaba osezulwini. Ukuthi seshumana ngoJesu akusho ukuthi singcwele. Kusho ukuthi ke kufanele kulandelwe imisebenzi. Uthi enye incwadi lapha kwincwadi yaMasambulo ke bayola imisebenzi yabo iyakubalandela. Imisebenzi yabo abangcwele. Imisebenzi yabo iyakubalandela. Manje emhlabeni siyala sisempini yokuthi sifanele sinqobe inkanuko zenyama. Sithobele izwi, sihambe ngentando kaBaba wethu osezulwini. Iyona kuphela into esinikiwe le. Mawufuna ukuthi wena uhamba noNkulunkulu, yazi intando yakho, ulazi izwi lakho bese uyalenza ngoba kubhlungu ukuthi afika kuphike. So uhambile wagqoka izivatho, wahamba izinkonzo zephasika, ezetiye, ezokhonza, asha kwecima. Kuyapha egcineni izwi azange silethe. Lokho kuyasilimaza ngoba uhambo lwethu lifana neze leze. Jesu Kristu uyinkosi. Abaningi incwadi ezenzo laba abafuna ukuthi baphendukele kuJesu nalabo abahlezi emabandleni amanga. Maningi amabandla abayokuthiwa amabandla yibo amaqoqo ngamaqoqo. Yebo uma ufika ngaphakathi ilapho khona ufika ubone ukuthi ingabe le bandla likaKristu noma cha. So amagama lawa asho ukuthi amabandla maningi. Nobani uthi ibandla lakhe, nobani uthi ibandla lakhe. Mina ngazi ukuthi ibandla likaJesu kufanele ngabe sonke siyahlanganyela ndawonye. Bathi ngenxa yani yothando lwemali. Uthando lemali yilona lenze ufuna abantu ugcwala izihlalo yena abusa bengaphezulu kwabanye. Understand? Sengamane ngiludla udaka ayikho inkinga. Yapha egcineni ukuthi ngilikhulumela iqiniso futhi ngiyafuna ngilwela yonke into esemandleni ami ukuthi ngilenze iqiniso ukuze ngizoba nokuthula egcineni kwakho konke. Ngoba lithi iBhayibheli landela ukuthula nabo bonke abantu ngokuba ngaphandle kokuthula nobungcwele ngeke uzokubona ubuso bukaNkulunkulu. Jesu Kristu uyinkosi. Incwadi yezenzo chapter 2 verse 37. Sebekuzwa bahlabeka enhlizweni bathi kuPetro nakwabanye abapostoli, madoda bazalwane, siyakwenze njani na? Yini siyakuyenza manje? uPetro wayesethi, phendukani, yini lowo nalowo abhaphathiswe egameni likaJesu kukho ukuthethelelwa kwezono zenu. Khona niyakwamkeliswa isiphiwo sikaMoya oNgcwele, ngokuba isithembiso ngesenu nesabantwana benu, esabo bonke abakude, bonke inkosi uNkulunkulu wethu yakubabiza. Wafakaza nangamanye amazwi amaningi wabayala wathi, zisindiseni kulesizukulwane esiphambeneyo. Wabayala ngamazwi amaningi njengoba nginiyala ngamazwi amaningi. Egcineni nami ngithi zisindiseni. Uma ufuna ukuphenduka, usufuna uhamba noJesu, wena fanele ubhaphathizwe egameni likaJesu Kristu. Uma ungabhaphathizwe egameni likaJesu Kristu, ubhaphathiswanga njengoba ilisho iBhayibheli. Ungangitshela ukuthi umfundisi wakho wathini. Ngifuna ukuthi lisho iBhayibheli. Sihambe ngeBhayibheli. Sihlale eBhayibhelini. Silunge ngeBhayibheli. Singalungi ngabafundisi. iBhayibheli belithi egameni likaJesu Kristu akusho ngiphakamisa izandla kuthiwa wozobhaphathizwa wozongena ngaphansi kwamanzi ukuze wena wamukeliswe isiphiwo sikaMoya oNgcwele. Konke kuzohamba ngeBhayibheli ukuze kufinyelele kuvutho ndaba. Le ntshumayelo ukuthi abantu kufanele bamukele uMoya oNgcwele ifuneka ihambe ngeBhayibheli. Ngaphandle kweBhayibheli akho uMoya oNgcwele ozoba naye kungashiwo wonke izinto ezikeBhayibhelini. Ngisho ukuthi umuntu uyaqhamuka ka-YouTube noma ka-internet athi ke uMoya oNgcwele uthi ufuna ulalele lo mthandazo lo. Uqala umbheke uma unawo uMoya oNgcwele ukuthi ngabe ngempela uphethe umngcwele noma cha uzofuna ukuthi athole attention la ku-internet. Uyotshela uJezebel ukuthi ke uMoya oNgcwele umthumile ukuthi azomtshela izwi lesiprofethi. Khona lesi prophet uzothola umuntu wesifazane ongalibozeli ikhanda ufaka amacici nemigexo uphendla umlomo wenza amashiya azokhuluma uMoya oNgcwele. Lo muntu wesifazane ufuna usathana ukuthi azoyenga nina amadoda aweak. Jesu Kristu uyinkosi. Asidlali ngevangeli, asidlali nje ngomngcwele. Lento iserious kabi. Ngoba uma singayenzi ngendlela uyaluzwa thina iBhayibheli uyosiphika. So ngamanye ngiphikwa uwele ngokuthi ngiphikwa uyena. Ngiyonda ukudlala umngcwele. Kufanele senze yonke into ngeBhayibheli. Uma ufuna ukubhaphathizwa uzobhaphathizwa njengoba iBhayibheli lisho. Hayi egameni likayise nodala uMoya oNgcwele akekho wabhaphathizwa kanjalo. Mhlawumbe niqondi lonto. Akekho wabhaphathizwa kanjalo. Abapostoli ababenoJesu hayi ukuthi ke mhlambe bambulelwa kanjalo bonke benza into efanayo egameni likaJesu Kristu. Egameni lenkosi uJesu kuphela. Angifuni ukuzifakela ngithi ngiyenzama ukuspice izinto lapha. Bese ngenza la ukuthi nasengiyazifakela ezweni. Kuthiwa izinto ungazifakeli ngoba uyosoleka. Thola umqambe manga. Ingakho sithi abantu sibasola ngale iBhayibheli. Asikusoli ngomlomo kuphela, siya phansi encwadini yokwahlulela. Jesu Kristu uyinkosi. Asivale umkhuleko bright.
Baba, egameni lenkosi yethu Jesu Kristu, uNkulunkulu onamandla, siyacela Nkosi uqhubeke njalo usambulele ngezwi lakho Nkosi imfihlakalo yezulu. Siyacela uNkulunkulu onamandla uqhubeke njalo Moya Engcwele uhlabe inhliziyo zethu ngezwi lakho ngokuba wena nezwi lakho nemunye Nkosi. Singavumana singabaqambi manga, sikholwa singenapho Nkosi izwi lakho ngaphakathi kithi, singalenzi, singalifundi, singalilaleli, kepha Nkosi siyinsimbi nje encencethayo. Siyacela Moya Engcwele ukuba ngakho konke Nkosi ukulunga, ngakho konke Nkosi ukukhandleka, ngakho konke ukuzithoba, usipha amandla okulambela izwi lakho Nkosi. Sikufune usanokutholakala, sifakaze ngakho konke ukulunga kuzo zonke indawo ukuba wena Nkosi uJesu Kristu uyinkosi nomsindisi, uNkulunkulu othembekileyo. Siyacela Nkosi ulethe kithi intshisekelo ngaphakathi nokulamba kukamandla kaMoya Engcwele, silambele izwi lakho. Usehlisele Nkosi nomoya ukuzithoba, nomoya wothando. Sikuthande Jehova, sithande nomakhelwana wethu njengoba wena usithandile uNkulunkulu wethu. Ugcwaliseke Nkosi yonke imibhalo engcwele nesonke isiprofeto ukuba wena uyinkosi nomsindisi, ngokuba uthando lwakho luvame ngaphakathi kithi Nkosi, ngokuba wena Nkulunkulu walithanda izwe kangaka waze wanikela ngoKristu Jesu oyinkosi nomsindisi, ukuba yiloyo naloyo okholwa nguye angabhubhi, angayisi ekwahluleleni, kepha abe nokuphila ophakade. Siyakholwa Nkosi uJesu ukuba wena wedwa uyinkosi nomsindisi, uNkulunkulu ozile Nkosi, wazinikela ngeimpilo zethu ukuze usesuse ufele thina Nkosi, thina siyizoni. Khazimuliswe empilweni zethu Nkosi, usivule namadlebe kamoya, izwi lakho lingene ngaphakathi, lakhe umuntu kaNkulunkulu lo wamphefumulela kuleli dokodo liyinyama Nkosi ngesikhathi umbumba Nkosi ngomfanekiso wakho. Makube udumo nenkazimulo, mayenziwe intando yakho ezimpilweni zethu semhlabeni njengasezulwini manje naphakade. Amen.